Mahlalehleka, ake ngiqale ngokuthi njalo uma sikhuluma sisho ukuthi uNkulunkulu ungumnikazi womshado. Sayikhuluma nangendaba ukuthi insizwa mayifuna ukuthatha kufanele insizwa iye kuNkulunkulu. Kodwa sinale deadlock efaka abezali phakathi. Kaningi abantwana bethu bayajola, ngisho kwabona babazalwane bayajola. Ukuzigcina akuseseyi-language. It's just a say that we have in the church, but at the end of the day ukuzigcina kuseseyinto abayenzayo, so bayajola. But iba yinkinga kakhulu uma sowuthola ukuthi umfana udecide ukuyothatha or intombazana ifuna ungena emshadweni, kunensizwa emthembisa umshado, ufuna ungena emshadweni. But now the problem is umzali akamfuni lo bhuti othandwa umntanakhe, kunalo ofunwa nguye. Nomfana intombazana afuna ungena naye emshadweni akusile efunwa umamakhe of abosisi wakhe, but kunalo ebamfunayo. Ngishilo ngathi mina bayajola namhlanje, and abajoli no-partner oyi-one, ujola na-multiple partners, and bonke beza lapha ekhaya. Sekagcina umzali uba ne-choice yakhe, ufuna lo ambona ngathi banaye bayazwana, forgetting ukuthi uma sebashadile akasangeni yena, sebaboyi-two ekumele ukuthi bayiphile manje lempilo ukuya phambili. So abezali bane-deadlock, and it's not only parents. Siyibonile lento yenzeka nasezinkonzweni, kuweyiwe usisi, kuweyiwe ubhuti, uthola ukuthi mabababheka bayi-the best, bese bafuna ukwenza i-combination, babafake emshadweni. Abathe bathi uyaraharaha usisi, kungabikho umuntu ofuna ukuyi-entertaina ngalesikhathi. Ibandla lifaka i-pressure, nomndeni ufaka i-pressure. Uthola ukuthi umuntu ungena emshadweni, lo muntu akamfuni, akamthandi, akekho enhlizweni yakhe, but ngoba sekangaphakathi sekufanele afunde ukwenza leziya zinto manje, ukumthanda, ukum-accommodate, ukwenza konke. But the problem is if angazange amamukele kwaseqaleni, angeke akwazi ukumamukela noma bangahlala iminyaka engaka. Uyoloko iso lakhe lithi, "Eish, uSipho." And la hlangana khona noSipho, inhliziyo yakhe ithi, "Ngabe ngashada noSipho." So it is not on our path, akusiko kwethu noma kukho endleleni yethu as abezali ukukhethela abantwana bethu abantu ekumele ukuthi baphile nabo impilo yabo. Uma umuntu enza i-choice, miyeke azenzele i-choice yakhe, ukuze nakusasa makalimala alinyazwe i-choice yakhe. Ungavumi ukuba ukuthi ube nomthelela nokuthi ungenelele ey'ntweni zomntanakho uma sekafuna ukuthatha, ngoba maqala kuba ne-deadlock, aba nama-challenge, uzobuyela kuwe akutshele ukuthi, "Angithi this was your choice? Nayo-ke i-choice yakhe, mina bengifuna uzibani." And uma seqala kwenzeka kanjalo, sekukhomba manje ini? I-break up between umzali nomntanakhe. And bese sithi abantwana bayadelela, mara usuka kutshela iqiniso, ungene njani ey'ndabeni zakhe zothando? Even the church has no right ukuthi ibheke usisi ukuthi ngathi uright, ibheke ubhuti bese iyahlanganisa. Then the person will be put into pressure ukuthi, "No, shada uzibani, nizoba kahle naye." No, umuntu akahambe nento esenhlizweni yakhe, ukuze makalimala angasoli umuntu. Namhlanje baningi abantu abalimele, kodwa kunabantu ababasolayo because they were pressured into this thing. It was not their choice. Ushilo wathi, "Mina ngithanda uSipho," kodwa ngoba ekhaya bambonile uSporo mawumletha ukuthi uza nama-plastic, forgetting ukuthi kunabantu abakwazi uku-acta. There are many people who are good actors. Uma into basayifuna, wothi bayithole, ziyajika izinto. Kungenzeka uSporo bekaletha ama-plastic, baze bamthande kangaka. Uletha lama-plastic ngoba kunento ayifunayo. Mhlazana ayithola le nto, uSporo angasajika. But the problem, inhliziyo yomzali yenzeni? Inamathele manje kuSporo. So ufuna umntanakhe ashade noSporo ngoba acabanga ukuthi uSporo is the right person, and ngaleso sikhathi bakhohliwe ukuthi the life after celebration akusiye yabo, eyomntanabo naloyo muntu loyo. So ngizothi kubezali, as much as ungumzali, sometimes we became overprotective when it comes to our children, and uma siba overprotective, sicabanga ukuthi labantwana bayohlala babantwana in a manner yokuthi sicabanga ukuthi kwesinye isikhathi you're going to make decision for them for the lifetime. No, kunesinye isikhathi you just sit back as a parent, ugive i-guidance, umuntu yena azithathele izinqumo zakhe. Wekubonakala ukuthi la akusikahle, you just give i-opinion ukuthi, "Mara mntanami, lana la akukho kahle, lana la be extra careful." Ezinye izinto, we need to be open with our children and speak to them, bese sibayeke bathathe ama-decision wabo ney'nqumo zabo, ngoba indaba yomshado, it's a very, very, very big commitment. It's not something oyohlala 2 days. Sinama-disaster angaka, kunabantu abaphushelwe emshadweni. Yena bekanomuntu wakhe amthandayo. Uyabona, when you love someone, no matter ngaba namaphutha angakanani, bangakhuluma abantu babe yi-1 million, but you will remain in that marriage because wena uthanda lo muntu. But umuntu angaba perfect, but uma ungamthandi, uyohlala ubona iphutha noma lingekho, uyolenza noma ngabe linga-exist, but uzogcina ulenza iphutha ukuthi libe khona, because lo muntu awumthandi, awumfuni empilweni yakho. So ufuna anything engakusiza to get out empilweni yaloyo muntu loyo. Kodwa umuntu uma umthanda, kwesinye isikhathi kunale phutha elenzakalayo. Abezali bafuna ukuthi amantombazana wabo mawashada, ashade nomuntu ostable, ashade nomuntu ofundile, ashade nomuntu onemali. Ngiyaye ngizwe lento noma batshela amantombazana ukuthi akhuleke, ukuthi khulekela uBowazi, then mention to God ukuthi ufuna indoda enjani. The question they should ask themselves ukuthi lo Bowazi lo okufanele eze adriver ikari enjani, eze nemali engaka, ezabuke kanjani, what do you have wena ngokwakho? What will be your contribution? Wena unani? So ngalesikhathi ufunela umntanakho umuntu onemali, unani umntanakho? Investa umntanakho, umtshela ukuthi aye esikolweni ayofunda ukuze abe nemali yakhe, akwazi ukuzimela. So we can't live in the past where umntana wentombazana bekazohlala, then mase kufika isikhathi bathi uyashadiswa nje. Today kunama careers, kunako konke. You need to be independent as a woman. The same thing as a man. Miyeke azenzele ichoice yakhe kankosikazi azokwazi ukuphila naye. Yabona, indoda mayizoshada umuntu emthandayo, ikwazi ukubekezelela nama mistake lawo esiwabiza ukuthi astupid, nalento lethi nesithi masibheka sithi, "Mara yindaba bekezelele lokho?" Yena uzokubekezelela ngoba yi-choice yakhe. Bathi khethile, Uyamthanda. khethile. Khethile, khethile, ungamkhetheli. You cannot make a choice for someone, Mahlalahlala. No, there is no way. You can't make a choice, especially when it comes to marriage. Even the church ayikwazi uku-insist ukuthi, "No, this man will be right for you." When it comes to what? Because this is a lifetime thing. It's not a temporal thing. It's not like yothatha i-temporal passport. It's a permanent thing. Umuntu oyophila naye impilo yakho yonke yilo muntu ozoba nabantwana naye. That is why today we find men ozothi mase kunomntwana athi lo mntana akho uyarasa. You were never his choice from the beginning. Abongasiyi-choice yakhe, uyi-choice yabezali. And nathi as human beings, we must never allow, if umbona umuntu ukuthi akekho interested kuwe, don't force your way in, because uzohlupheka mawufika kuloyo mshado loyo. Yo, kwenzeke naku umbelethi uyombona umntwana wakhe, ngabamsana ngabamntazana, ukuthi nangamba la usemathandweni, uyazifela ngesokana leli nofana ngale ntombi. Uyabona umbelethi ukuthi kukhona okungasirehe ngaleli sokana nofana ngale ntombi. Aloke-ke umbelethi nangambala ziyamtshela, iye, uZimu uyakhuluma naye. Fanele umbelethi loyo athule athi, "Awa, sekulungile, baza kubona bona." And kwenzeke, mfundisi, ukuthi bayathembisana ukuthi senze "I do, I do", kodwana umbelethi nandiphimbo elincazana ngaphakathi liyatsho ukuthi-ke, awa, lo akasirehe for umntwanami. Udlula njani umbelethi lapho? Njengoba ngishilo, Mahlalehleka, it is very important ukuthi you give i-advice, then you step aside, usho i-opinion yakho and step aside, but awukwazi ukungenelela, ngoba what you are saying ngathi ababelethi is not always true. Kwesinye isikhathi we also make amaphutha sicabanga ukuthi senza into e-right. Ngoba usuke ane-goal ne-achievement anayo kulo amfunayo. Sometimes they do it intentionally ngoba usuke anento ayibhekile kulo amfunayo and wena lo omfunayo uyabona ukuthi angeke ngibenefithe next. So bakhona abezali abanjalo abazoyenza lento athi le ntombazana ayisikahle. Hhayi ngoba ingasikahle but because lo amfunayo kunento azoyithola kuye. So that is wrong. Uma ungumzali you give your opinion, you give your advice but let the child do the choice ukuze kusasa uma kumosheka emshadweni wakhe angami abambelele ngawe athi kungenxa kama, kungenxa kababa. Let them make their own choices. It's a big step umshado. So akufuni ukuthi kube nabantu okuzothi mase kumosheka izinto bese umuntu abambelele ngabo, lokho kuyoba kubi. Aloke ke mfundisi naku kwenzekile ye umntwana nofana isokana ofana intombi lizikhethele langena kilo mtshado ngendlela angena ngakhona lithando mfundisi nakho sekuyenzeka akusakhambi kuhle kilo mtshado wenza njani urivesa njani igadango lokuthoma ngiliphi afanele ukuthi alithathe kileso simo azithola ngaphakathi kwaso? Biblically yena thathile, yena thathile. Uma ngabe umuntu abona ukuthi akusahlaleki because uma sicala ngakhuluma ngenye indaba ngathi uNkulunkulu makazothi umuntu akashade wabona isizungu. Kodwa ku New Testament uthi uMpostoli Paul shadani ngenxa yezinkanuko zenu. So that is why ngithi umzali akakwazi ukungenelela ngoba kwesinye isikhathi kungenzeka bona bathi bayathandana kanti bezimi kanti bezwa imizwa yabo. Into yemizwa ayilasti, ihamba iphele endleleni. So uma sekungena emshadweni it's a long time thing, it's something that has to last for lifetime. And if you decide to reverse, of which kuneminye imishado ubona ukuthi the abuse is too much in a manner yokuthi akusahlaleki, you can reverse but you cannot get married again. You can reverse mfundisi. Yes, you can reverse. Awusachadi kodwa. Kodwa usakwazi ukushada ngoba izwi lenkosi alikuvumeli. Hallelujah. 071 175 1528. Laleli sikhuluma nawe sithandwa sami ngalesi sikhathi singaphakathi kwalo ihlelo emthonjeni wempilo inombolo osithinta kiyo i-071 175 1528. Mhlawumbe ngalesi sikhathi uhlangahlangene mfundisi urarekile akazi ukuthi athatheni ahlanganise nani sesiyisonga nje ngalesi sihloko. Mahlalehleka empilweni we all have ama learning curves. Uma siba nama learning curves awukuthi sikwazi ukufunda emaphutheni esiwenzayo. So uma ngabe umuntu sekangaphakathi komshado we apressuriziwe we angenile ngoba asaba ukumelana nabantu abafuna ukumfaka emshadweni ngenkani. Indlela ihlala ikhona. One thing for sure that I know ukuthi uNkulunkulu uyaphendula imithandazo. Kunezinye izinto ezingadingi abantu kodwa ezidinga i-consultation noNkulunkulu. Just make a visit to God because uNkulunkulu ayikho into impossible for yena. One thing for sure, if uIsaka wathathelwa unkosikazi but sekathathelwe, but ngifuna abalaleli bangangimisinterpret kule. uIsaka wathathelwa but abazange bamane bamthatha, bathandaza uNkulunkulu wakhomba. So uIsaka wakwazi ukumthanda angazange ambona qala nokumbona, kodwa wakwazi ukuphila naye till kuphi ekufeni. So umuntu uma ngabe sowukhethelwe, uma ngabe you can make that compromise, you can still be able to love the very same person. Uma ngabe lo thando lungagenerateki kunama regret kunako konke, consult with God. Consult with God ngoba thina singabantu siyokunika ama advice azokukhipha endleleni. But consult with God. Mahlalehleka uNkulunkulu uyaphendula. uNkulunkulu uyalalela futhi uNkulunkulu uthembekile. Oh yes, nangambala mfundisi uZimu uthembekile, uyalalela, uyaphendula Kakhulu. abalaleli. Siyisonga ngaleyo ndlela mfundisi imbolo ongabanikela zona ngalesi sikhathi. Ibandla Mahlalehleka ngikhonza eGod's Word is Life Ministries lisekhaya lethu. Singena ngo-9:30 ekuseni ngoSonto. Iy'namba zami, it's 076 137 1134. Then they can get me also ku-Facebook page, Busi Hlatshwayo, then ku-YouTube page, Pastor Busi Hlatshwayo.